Nginozakhele Masipho, umbhali wencwadi njengoba sila kwi-Articulate Africa in Durban. It's one book, one city. He's an author of this wonderful book. Mfana wale eJozini. Uzozakhele ungani wabhala le ncwadi? Incwadi njengoba nje ithi akunamuntu empeleni i-anthology iphethe iy'ndatshana cishe mhlawumbe eziyishumi nesihlanu ezahlukene. Izizathu esenze ngibhalele le ncwadi angikwazi ukukhipha ofosi kunendawo njengoba iney'hloko izizathu esenza ngibhambe le ncwadi ngokuthi alinamuntu ikhuluma ngempilo yenkalo ukuthi kunezimo empilweni ey'fikayo okungangokuthi ngabe usezingeni eliphansi noma ngabe phezulu ayikho into esemqoka njengokuphatha kahle abanye abantu ngoba kunesigaba la ongeke wazi ukuthi uzohamba ufike la njengoba sithi alinampumulo kunomlingiswa owusumali ophatha kabi abantu ngoba isimo sisahamba kahle ngakuyena uhambe ethu bese semkhuze ezona ayingacabanga ukuthi angaze kufike kulona la ahlukumeza khona umuntu wayephumelele right wayithola sekuyena ofuna imisebenzi njalo sekuyena odingayo. Yebo, so-ke ithi nje njengoba ithi alinampumulo njengoba ubona nonyawo nje isisho sithi unyawo alinampumulo ukuthi ungahamba uze ufike kunjalo ukuthi abantu kufanele sibaphathe kahle. Ubaphatha kahle abantu wenza kahle noma kungekho ubona ngale kukhulunywa so umuntu umphatha kahle nathi noma ngabe kusiphi isigaba so nje ziningi izinto engiyibukele zenza ukuthi ngifinyelele la ngoba umuntu sithi siqala ukuhlangana ukuze ukuthi wenzani ngabe ufundile yabo usafuna indlela ozongithatha ngayo noma ozongiphatha ngayo Somweya exactly so amasithi alinampumulo sikhuluma ngonyawo ukuthi baphathe kahle abantu ngoba ngelinye ilanga uhamba uzofike la owawungazi ukuthi usuyamdinga lo muntu noma sekunzima ukufuna usizo usuxakekile njalo njalo ngoba unyawo selikuthathela kubeka lapho owawone khona njalo njalo. So umuntu uma efuna incwadi yakho ithola okwamanje zisatholakala kumina nje uxhumana nami uyithole nawe kuphi enambeni yami ka-063 277 641 naku-Facebook iKondlane kaMwelase Masipho ke ku-Facebook ubani Kondlane kaMwelase Masipho. Yebo And then inamba yakho uthe 063 277 641. Alright. Yeah.